Mark Twain, a scholar and a humorist, once said, and I open quotes, "The two most important days in your life are the day you are born and the day you find out why." I close quotes. The first most important day is detectable. Hence, we all celebrate our birthdays. The second most important day is the one that sometimes remains undetectable. Hence, a person may not know why he or she was born. A person may be searching for the reasons. A person may feel lost and find himself in a void, in an empty place or an empty space. What Mark Twain is basically saying is that we need to define ourselves. We need to know who we are. And if we have done that, it means we have at least been able to identify the reasons why we were born. Thank you so much. Sanibonani balingani mabhungu na matshishi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Sizodingida inkondlo esihloko sayo sithi Thumela uZamxolo Nkosi, etholakala embhalweni wobuciko obizwa ngokuthiwa Uju lwezinkondlo obhalwe ngu-N.A. Mahaye kanye no-Z.E. Sithole. Sizovula ekhasini lekhulu namashumi amane nesikhombisa. Ngaphambi kokuthi sifunde ake ngizichaze ukuthi ngingubani. Mina ngiwuthisha. Angiyona imbongi, ngakho-ke ngizofundisa. Angizukuyihaya njengoba imbongi uBT Msimango ayihaye ngayo inkondlo yakhe. Futhi ngiyajabula ngokuthi ngiwuthisha. Thumela uZamxolo Nkosi, wena wedwa ojuba amazulu ukuba asifafaze ngemikhemezelo. Wena wedwa oyalela ilanga ukuba lisibusise ngezinkazimulo. Nguwena wedwa, nguwena wedwa. Ibinza lesibili. Inile yakhemezela kulomhlaba olugagadu ogwadule. Phinde ukuzwela kule nkundla yesishingishane. Lapho kusuke ifu lezintuli zikhuhle kuhle. Baqhoshwe zinsunsu bacikice amehlo. Ibinza lesithathu. Kube mnyama bhuqe. Wena wedwa odala ubugqikolo bedwala. Wena wedwa olola ukucija kwameva. Nguwena wedwa, nguwena wedwa. Ibinza lesine. Lidumile lanqanqazela, leza nezihlambi layidliva. Kube manzi wenatshe wenadwala. Zamuncamunca izimpande ngethemba lokusimama. Yaphuma inhlamvu yakhokha konke. Ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Kufundeka ngalolu hlobo. Yaphuma inhlamvu yakhotha konke. Idwala eliyimi lasala lomegeqe. Ibinza
lesihlanu. Nguwena wedwa ongaqhekeza ubutshe bedwala. Nguwena wedwa ongathuntubeza izinciji zameva. Wena wedwa, wena wedwa. Ibinza lesithupha. Thumela uzamcolo Baba, amadwala amatiswe, amanziswe, ubulukhuni bukhunyuzwe. Kuqhekeke nezimfa ukuze izwele imvula yempilo. Aphile amatshe namadwala, alimemeze igama longabonwayo. Iyaphela lapha inkondlo yethu. Ake siboneke, sizoqala ekuqaleni. Isihloko salenkondlo sifundeka ngalolu hlobo. Thumela uzamcolo Nkosi. Imbongi isebenzise uphawu lokubabaza. Siyazi sonke ukuthi lolu phawu olubizwa ngokuthiwa umbabazi luveza okuthathu. Okokuqala, liyababaza. Okwesibili, liveza imizwa. Okwesithathu, liyaphoqa. Lapha kule nkondlo imbongi isebenzise lolu phawu olubizwa ngokuthi umbabazi ukuveza imizwa. Lesi sihloko nje siveza umuzwa wokuncenga. Imbongi incenga inkosi, iyayicela ukuba ithumele uzamcolo. Uma ngabe suchaza uzamcolo, siyazi ukuthi lapha kukhulunywa ngemvula enkulu. Ukukhumbuzana nje, sathini kule channel ethi Grade 10 to 12 the curriculum breakdown? Sathi inkondlo ithinta okuyisithupha. Umqondo osobala. Sathi siqala lapho mfundi, siqala lapho thisha. Khohlwa isakhiwo sangaphandle, khohlwa isona ngoba uzodideka. Sathi okwesibili, umqondo ocashile. Kuyenzeka inkondlo ingabi nakho lokho, kuyenzeka futhi ibe nakho. Sathi okwesithathu, indikimba nomyalezo. Okwesine, umoya nethoni. Okwesihlanu, isakhiwo sangaphandle. Okwesithupha, isakhiwo sangaphakathi. Masibuyeleni-ke enkondlweni yethu. Ngenhlanhla enkulu, isihloko salenkondlo siyawethula umqondo osobala. Singasho-ke ukuthi umqondo osobala wenkondlo yethu uthi imbongi iyanxusa. Inxusa umdali ukuba athumele imvula enkulu. Ake sichaze ibinza ngebinza, umugqa ngomugqa, sibheke nokukhethwa kwamagama. Umugqa wokuqala. Wena wedwa ojuba amazulu. Igama elithi wena liyisabizwana, lisetshenziswe esikhundleni segama elithi Nkosi. Lapha imbongi igqamisa ukuthi ikhuluma ngqo nayo inkosi. Igama elithi wedwa liyisabizwana sokubala, lisetshenziswe esikhundleni segama elithi Nkosi. Ngokusebenzisa lelo gama elithi wedwa,
imbongi igqamisa igcizelele ukuthi iyaqhathanisa futhi iyatusa, iqhathanisa inkosi nabanye abantu ukuze iyituse ngamandla ayo okudala. Igama elithi ojuba lichaza ukunikeza imvume. Ngenhlanhla enkulu nababhali balencwadi noma balombhalo wobuciko wethu nabo balichazile lelo gama ekhasini le-149 bathi lelo gama lelo lichaza ukunika umyalelo noma ukuthumela. Ngakho-ke lo mugqa uchaza ukuthi imbongi ikhuluma nenkosi ngqo, iyituse ngokunikeza amazulu imvume. Umugqa wesibili ukuba asifafaze ngemikhemezelo. Leli gama elithi ukufafaza lisho ukunyenyeza, lisho ukumanzisa kancane kancane. Leli gama elithi ngemikhemezelo lichaza ukuthi yimvula lena ena kancane kancane. Umugqa wesithathu wena wedwa oyalela ilanga. Leli gama elithi oyalela lisho ukutshela umuntu ukuthi enzeni. Umugqa wesine ukuba lisibusise ngezinkazimulo. Leli gama elithi ngezinkazimulo lisho ukuthi imbongi ichaza izibusiso. Umugqa wesihlanu nguwena wedwa, nguwena wedwa. Bese shilo phambilini ukuthi imbongi ilusebenziseleni uphawu lokubabaza. Kodwa-ke kulo mugqa siphinde sithole nolunye uphawu, sithola ikhongco. Ikhongco isetshenziselwe ukwahlukanisa imisho emibili. Umusho wokuqala nguwena wedwa, umusho wesibili nguwena wedwa. Ngokwenkondlo leyo misho leyo emibili yenza umugqa owodwa. Ngizocela umfundi nothisha bahlale phansi babhale umqondo osobala ovezwe yileli binza engiqeda kulifunda. Ibinza lesibili umugqa wesithupha inile yakhemezela. Leli gama elikhethiwe elithi yakhemezela lichaza ukuna kancane kancane kwemvula. Umugqa wesikhombisa kulomhlaba olugagadu ogwadule. Leli gama elithi olugagadu lichaza ubulukhuni bento. Ngakho-ke kuchaza ukuthi lo mhlabathi ubulukhuni. Ngenhlanhla enkulu legama elithi ogwadule lichaziwe ngababhali bathi lichaza indawo eyome kakhulu engajwayele ukuthola imvula. Umugqa wesishiyagalombili ufundeka ngalolu hlobo, phinde ukuzwela kule nkundla. Imbongi ikhethe amagama athi phinde ukuzwela
ukugqamisa ukuthi akubanga nashintsho. Imbongi isebenzise yakhetha amagama athi kule nkundla ukuveza ukuthi igama elithi inkundla lisho kuleyo ndawo. Umugqa wesishiyagalolunye yesishingishane lapho kuke kusuke igama elithi yesishingishane lichaziwe ngababhali bethu bathi lichaza umoya oza ngamandla ophephula nezakhiwo zomphakathi. Umugqa weshumi ifu lezintuli zikhuhle kuhle. Imbongi ikhethe igama elithi kuhle eliyisenzukuthi. Isenzukuthi ucezwana lwenkulumo olukutshela ukuthi isenzo senzeka kanjani, noma isenzukuthi ucezwana lwenkulumo olungumsindo ovelayo uma kwenzeka okuthile. Yingakho nje abanye othisha bavele bathi isenzukuthi umsindo, bangasho ukuthi isenzukuthi siwucezu lwenkulumo. Make senze isibonelo. Isibonelo sokuqala sizoveza ukuthi isenzukuthi sisitshela ukuthi isenzo senzeke kanjani. Nasi-ke isibonelo sokuqala. Uhlezi wathi deke noma uhlezi deke. Leli gama elithi deke liyisenzukuthi liveza isenzo esithi uhlezi. Ngakho-ke sesiyambona ukuthi uhlezi kanjani sitshelwa yilesi senzukuthi esithi deke. Isibonelo sesibili lapho isenzukuthi sisetshenziselwe ukuveza umsindo ovelayo uma kwenzeka okuthile. Yileso esisetshenziswe yimbongi esithi zikhuhle kuhle ukuchaza isimo sobumnyama obuphelele obukhasa phansi. Umugqa weshumi nanye. Baxhoshwe zinhlunsu bacikice amehlo. Ababhali balichazile leli gama elithi zinhlunsu ukuchaza izinhlayiya ezincane kakhulu eziyindilinga ezisuka uma kunomoya omkhulu. Ake siboneke, uma bekungathiwa angibhale umqondo osobala waleli binza, bengingathini? Bengingathi imvula ina kancane kancane. Okuyinkinga nje ukuthi umhlabathi ulukhuni kanti lapha kusogwadule futhi kunomoya onamandla kakhulu ophephula konke. Ibinza lesithathu. Kube mnyama bhuqe. Leli gama elikhethiwe elithi bhuqe liyisenzukuthi. Lapha lesi senzukuthi sisetshenziselwe ukuveza umsindo ovelayo uma kwenzeka okuthile. Ibinza lesithathu umugqa weshumi nambili. Kube mnyama bhuqe. Leli gama elikhethiwe elithi bhuqe liyisenzukuthi. Lapha isenzukuthi sisetshenziswe njengomsindo ovelayo uma kwenzeka okuthize, okuchaza ukuthi uma kuba mnyama kangakanani noma kuba mnyama kanjani.
Umugqa olandela lapho oweshumi nantathu wena wedwa asizuwachaza lawa magama akhethiwe ngoba siwachazile ebinzeni lokuqala sasho ukuthi ayizabizwana. Umugqa weshumi nane ufundeka ngalolu hlobo: odala ubugqikolo bedwala. Leli gama elikhethiwe elithi ubugqikolo lichaza ubulukhuni bento. Umugqa weshumi nanhlanu wena wedwa. Umugqa weshumi nesithupha olola ukucija kwameva. Lo mugqa nje asizuchaza ke la ukukhethwa kwamagama, sizochaza nje lo mugqa ugqamisa nje into eyodwa: amandla kaNkulunkulu noma amandla eNkosi umdali okudala ameva ukuba acije. Umugqa weshumi nesikhombisa: nguwena wedwa, nguwena wedwa. Engikuphawulayo yilokhu okulandelayo ukuthi imbongi isebenzise ubuhlakani noma ubuchule. Isebenzise umugqa owodwa ebinzeni lokuqala okungumugqa wesihlanu, yaphinde yasebenzisa futhi lowo mugqa ebinzeni lesithathu kwaba umugqa weshumi nesikhombisa. Lo mugqa ufundeka ngalolu hlobo: nguwena wedwa, nguwena wedwa. Umqondo osobala waleli binza singathi imbongi itusa inkosi ukuthi iyakwazi ukuletha ubumnyama obukhasa phansi. Inkosi iyakwazi ukwenza itshe elikhulu elibizwa ngokuthi yidwala, iphinde yenze lelo litshe ukuthi libe lukhuni, kungabi lula ukuliqhekeza. Inkosi iyakwazi ukuthi idale ameva futhi iwenze acije. Kuleli binza imbongi iphinde yasebenzisa uphawu umbabazi. Lolu phawu luveza umuzwa wokuhalalisela. Imbongi ihalalisela inkosi ngoba inamandla okudala. What I'm going to add now, phela vele I'm being tautological. Ngiphinde lezi zinto bengizishilo phambilini: ukudala ubumnyama obukhasa phansi, ukudala ubulukhuni bedwala, ukudala ukucija kwameva. Bafundi nani balingani, ngicela ukuma lapha okwanamhlanje. Sizophinda futhi siqhubeke ngokuzayo. Okubalulekile lapha ebengifuna ukuthi kugqame engqondweni yakho mfundi ukuthi awuzukwazi ukuphendula imibuzo emfushane ngisho noma singakhala uma ngabe ungazi ukuthi inkondlo ikhuluma ngani, uma ngabe ungawazi umqondo osobala walenkondlo noma wenkondlo okukhulunywa ngayo. Ake sibekise nje, uma umbuzo ungama ngalolu hlobo uthi: shono noma gagula ukuxhumana okutholakala emgqeni wokuqala nowesithathu, bese uyachaza ukuthi imbongi iphumelele yini ukusethulela umoya waleli binza. Uma ungazi ukuthi umqondo walenkondlo ubuthini, lo mbuzo awuzukwazi ukuphendula.
Uma ungazi ukuthi la imbongi iyanxusa, iyacela enkosini, icela imvula enkulu, uzofika kanjani ekutheni lona umoya wokuzithoba, umoya wokuncenga, ngoba vele awuwazi umqondo osobala, awuqalanga ekuqaleni. Le nkondlo yakho awuyindlalelanga, awuzukwazi ukuphendula umbuzo, awuzukwazi ukuphendula imibuzo yonke. Kungawumbuzo omude, kungawumbuzo omfushane, noma imibuzo emifushane. Ngiyabonga kubafundi nakubalingani, ningakhohlwa. Kubalulekile ukuthi si-subscribe ukuze sikwazi ukuthola amavidiyo kalula.